sesiyaqonda nabafesi. Ngo sesiyaqonda nabafesi. Ngo. Hayi. Uyayibona nawe yomile lento. Ithe khona. Yomile lento. Ithe khona. Khona. Kusho uthwani mala. Engazini. Bafana. Ngamele ngiyeke ngimbuke nje. Bese ngibeka kancane ngibeka. Ngomuntu. Beyinqumo zayo. Yophiliswa zinqumo zayo bafesi. Asahambe sikhothane. Uyayibona ukuthi yomile lento. Uyayibona ukuthi yomile lento. Yomile kwekwe. Uyayibona ukuthi yomile lento. Yomile kwekwe. Uma uthwani ngeke uyafona. Mawusongi womama ngeke uyafona. Ufela mani. Kube kuyochaya amapi amabili amathathu. Vele nithambile. Isikhathi somashazo manje. Asambe mnamekho. Uyayiswa nje. Ayo Acha bafana ngiyabuya. Kamthengela ibhodlela. Siyabanga. Awufuni. Sani awufuni. Yakhuluma general. Sani awufuni. Okay. Daqala manje bafana. Ngimile ngisiyimi kuseyimi bafana khosana kamamethusini kampaqhuzu. Kuseyini ukamaqhuzuqhuzu. Ugodo lumnyama lale mankankane ngithi bafana babo sandla. Kuyekelele lokho ukuthi ngibonga ngishika igaba sengimdala phela manje angisadingi ukuthi manje ngikukhuza ngikhamela manje asekuye okay asiqale la uthi ukhohlela wena ngiserious la ngizokushaya lo oza la asiqale la ku wemsethisi awukhuluma iqiniso uqalile angibuye udakwa kakhulu awazi nokuthi uzothi ngibuye Kubeka kwetholela amabhiki amathathu washaka ngithi kube ngifanye sami. Okay. Ozala yewe. Usibonelo wena. Yebo. Lesi sibonelo senzayo sinjani, ngithi ubuya nini ekhaya? Ekhaya kuyakhala kuthiwa awusaziwe. Awufuni. Thani awufuni. Anguye. Hlala kanjalo ngiyobukela umfana wakini lomncane abathi ba. Uthi uyosale kufundisa indlela ngoba kuthiwa vele abokuqala bophenduka bokugcina bophenduka bokuqala. Anguye kanjalo. Ozala. Nakho kuthi. Bathi ubani lona? Nangebaleka. Ozala yewe uyapi? Yewe nasipashu. Yewe nakushada kwephu. Awungitshela. Yabona kanjalo. Hayi bafana. Awungitshela ngempela. Sikhipane nenkomo ngempela sibona umali ubabekazi lapha ekhaya. Yabona. Sikhipane nenkomo ngoba ngingijuthe ngoJune ngokulobolela phana ukhipha 60,000 ngokulobolela ngo2000. Shinji ngigcinela mbili uyangazi nawe. Anguye. Ozala. Come on man. Wemagudu. Awungitshele kahle. Wenziwa yini wena ukuthi ungaliphathi ibhodlela ku December insizwa wazi ukuthi uzoyifika ehlangene emakhaya?
phela mina ngihlangana notshwala hayi usangingizela kahle hayi suka la okay kubukela phezulu ngiyamazi uNtshishi elikekelide lokho ngomezulu elifundiwe ilona lodwa inkosi yothisha sigcemeni akekho umuntu ayikho ilanguage ongakuyithole lapha Afrikaans is French English is Zulu is Zulu is Sotho is Xhosa nene iqedwe inkosi ayiqedwe ngithi ngithula ijazi lapho mkhulu bese ngibuya ngiza la wentokozo awumhle uyabagcilaza kuze kube nini abafana uqoqoqa ijakhethi ka 20,000 wena 20,000 angiphathi umhlabathi unyathela kahle abanye abafana abasajabulile ngizo-2000 something ababuya kule competition yemoto lena sengathi lokhu wamkhohlisa ngo-2018 ukuthi uzongikhuphula size ngapha egoli sizozama amatoho kodwa-ke ngiyazama la awuzwe thatha la uyayibona ukuthi yomlele nto uyayibona ukuthi yomile kweqe yomile kweqe isikhathi somhatha zamande uma usawuthwanga usondiwe unyoka ngeke uyi-afford yomile kweqe